South Africa siyabingelela kuphi nokuphi lana khona Mduduzo kaMkhwanazo nibingelelayo sivela kwenhlangano ithuleleni organization sinibiyela ke namhlanje ke ngaphansi ke la khona sizobheka ke udaba lokomfethu nangokuqwashisa ke ngendaba zokutshontshwa ke kweinformation yomuntu kuma social network bese setshenziswa abantu ngezindlela ezithile la befisa khona ukuthi ke benze abafisa ukwenza ngakho kodwa bebe be compromise ke i-identity yomunye umuntu la khona singathi nje i-fraudulent theft of i-identity kuma social network la khona ke osekuyinto ke exhaphakile sibonayo yenzeka kufana nokhekha kwenamba zabantu ke abantu bese bambe beqola abantu ngegama lomuntu betshela ukuthi abantu yilowo muntu bayebona inamba yakhe ingena namanje nje kade ngibona la kupostiwe manje bathi ke kunomunye osaziwayo udumile naye ukhala ngalokho ukuthi inamba yakhe isihackiwe shothi kubantu abamaziyo uma bengena imessage engena mhlawumbe ecela imali kusuke sifuna baqwashele ukuthi no baqaphele ukuthi akuyena lo abazi ukuthi uyena namhlanje kumfethu ke khona esinaye la naye uzochaza into yakhe abhekene nayo kodwa ke uzolithatha kasibeke kumfethu ukuthi ke kwenzakalani nokuthi ke ikuphi afisa ukuthi umphakathi weSouth Africa ukwazi ngenkinga abhekene nayo sawubona mfethu yebo njani bhuti siyaphila njani ngiyaphila nami ngiyaphila mina uthi igama lakho ba igama lami uhalalisani ngwakambhele kephi sobese eMthwalume endaweni yaseCaphana okay bafu mne wethu kwenze njani bafu hey bhuti nginenkinga la inkinga yami yaqala ngo2019 ngangilo ngithola imiyalezo kubasebenzi engisebenza nabo ngoba ngisebenzela la eHarbour kwaTransnet okay so bengonisha bethi bengiqwashisa kahle kahle ukuthi kunomuntu osithathe izithombe zami aqole ngazi abantu ku Facebook so into adenzeka belo befika ke emsebenzini abantu bezocomplaina befika namaphoyisa befuna mina kuba ukuthi ke mase kuseshwa nami sebengisesha kahle amaphoyisa agcine ebonile ukuthi kahle kahle akumina kodwa kunomuntu osebenzisa i-identity yami ubumina lo muntu lo mfowethu uhambe engena kuma group wonke akhona kwa Facebook mewakamzobe leyo group ungena zibize ngowakamzobe meyakangcobo leyo group uzibiza azibize ngowakangcobo kodwa esebenzisa mina izithombe zami kwi-profile yakhe usebenzisa mina afake izithombe zami na WhatsApp uma sebexhumene nalomuntu azomqola usebenzisa izithombe zami nama status futhi usebenzisa izithombe zami so iyenzeka ke lento yenzeka ngalanyulelwe iCovid because amaphoyisa ayiphume ngene emsebenzini la eDurban Harbour ka eMarine Services ayi idlula iCovid iphinde futhi ibuye lento kufike amantombazane group nje amantombazana aqoliwe kakhulu ube emandla kakhulu abantu besifazane afika ba invite abashelayo noma athi wakwethu wena asixhumane kahle usebenzaphi mhlawumbe umuntu athi ngisebenza ka Shoprite athi hayi shiya phansi ka Shoprite mina nginazi indlela zokuthi ngikufake kwa Transnet ayike kuxhunywane ko WhatsApp ezitshela nje ukuthi mina lo muntu bashelane baze baqomane ukuze kukhulunywe ngomsebenzi ke umuntu ayifaka imali mase eyifakile imali bese umuntu avela anyamalale lo mfana lo owenza lento mase enyamalele abantu ke sebeyasuka ke beze emsebenzini bazongivimba egateini bathi bafuna imali zabo which angizazi iyenzeke lento lokuyenzeka idlule yenzeke kanjalo ngireport emsebenzini kwesinye isikhathi ke abantu abayi ngancane abantu bahlukana phakathi khona abakholelwayo ukuthi uyayenza lento khona futhi abangakholelwa ukuthi uyayenza ngayireport emsebenzini la ngabikho into mhlambe ethena abangisiza ngayo kwazi ukuthi lokhu iqhubeka lento ngoba khona nje intombi usisi wafika wathi siyathandana naye ngiyamazi ngimphikelani ngicabanga ukuthi yena wayethathela imali engango 5000 esho kwena ngqono masakhuluma emsebenzini efikile nje namaphoyisa sengibiziwe mina yes methi niyathandana uthi sekwakubona wena bese ubona ubuso bakho emaphoyiseni washo njalo yeah kodwa mase efika emsebenzini kwatholakala ukuthi asikaze sibonane ngoba amaphoyisa athi yini ongasikhombisa kuyena emzimbeni wakhe ngoba phela niyathandana engasenza sibe isiqiniseko sokuthi uyena ngempela athi hayi asikaze silale yilapho ke labona khona amaphoyisa ukuthi no khona ukushaya amanzi okay abese ke amaphoyisa aya afuna iaccount
ilento lo sisi lo ayifake kuyona imali mefika ebank nganoma mfowethu ngalisho negama lomuntu ngasho mfethu phela ngoba manje ngathi ufuna ukugeza negama lakho kubantu yes mama nje makhona ukufihla phela abantu be South Africa labantu abaqoliwe bazobelieve kanjani ukuthi ngempela awuhlangene naleyo nto le yebo so uma efika lapha amaphoyisa kwa Capitec afike kunegama ekuthiwa uSizwe owakashelembe hayi ngisibona isithombe sakhe nama ngimaza ngaze ngimbone nje empilweni yami hayi ke amaphoyisa ukuthi ke angayilandeli kakhulu indaba ngoba ngicabanga ukuthi akholele ekutheni nalosuke bribe usuke naye enza icala kodwa ke manje kwangabukeka impilo yami ukuthi izohamba hambe kwenzeke njani ngayo uma beliyeka udaba ngizenzele mina investigation ngingene ku Facebook ngicheke lo Sizwe wakashelembe ngithola ama account amadala akhe ezithombe ezindala ngithi mengiqhathanisa nale zithombe enginaso sase bank nalezi zithombe lezi zakhe ezikhona la ku Facebook ngathola ukuthi umuntu oyedwa lo sengizenzela mina nje okay for my safety yami ayike ngiyenza investigation kuze kube kufika ekutheni kufika la ngingena ngisho ku TikTok mengimsesha ku TikTok uzibiza ngoSizwe khaba kahle ngimcheke ngimthola ukuthi uyena nakhona futhi ngiqhathanisa izithombe awuyena lo muntu ayike okay ngithi mase ngimtholile ngizama ukukhuluma naye ngimapproach uthi ndoda hey yini lento oyenza uyenzelani avela ngiblock ku TikTok ayike amaphoyisa wabikela ngawabikela namaphoyisa yeah azange ngisize ngalutho ngaye police station kwathiwa police station ngithi ngiyovula icase kwathiwa mina ngikwazi ukuvula icase ngoba ngumsolo fanele naye lo atholwe as investigate bese kutholakala ukuthi ngempela uyena yini pho manje amaphoyisa yena ngayikene onozana information hayi angahluleka amaphoyisa ke bla ase Greenwood Park yes at Greenwood Park nawase Medinoff ngahluleka hayi ke ngahlala ke kanjalo nje emsebenzini ngisasebenza on and off ngiyasebenza kodwa abantu bayafika khona abangibuza egateini khona abangifonelayo khona abangibuza kubasebenzi abanye abasebenzi babachaza ethi no akuyena lo muntu owenza lento sesiyalazi udaba lakhe ngisinde ngalo ngoba babe bengithreatenisha bethi bazongilimaza emsebenzini bafuna imali zabo okay even ama family members ami sebewaqolile umuntu eyitshela ukuthi mina lo muntu ethi uzobafaka emsebenzini ifamily member ijethi mina ifaka imali nje imali zangempela futhi akuyona imali encane o5000 no10000 masingenile le mali ushintsha starter pack uyanyamalala sekufunwa mina but even if it was a family member la nayo esishayeka ngoba phela izbayakwazi nabasakubuza ngani before bafaka imali angazi ke lapho ngoba bangibuza lo nje abamenza lento bangibuza ngoba sengingasatholakala lo muntu othiwe mina because nakulapha phela ku WhatsApp uzitshela ukuthi because umalume wayembambile utshethe umshanakhe noma eposta uposta izithombe zami ezinye because wayeyintshontsha ka Facebook before ngangibakhelese nje nginganaki ngiposte nezasemsebenzini ngqoke uniform ngiqoke kanje ngipost kanti lo muntu uyathatha ayike kuthe this year ngabo June ngase ngitshela ukuthi lento isiphelile kungeneke kanti labantu kunabantu abangifunayo baze bagcine betholile ukuthi ngihlalaphi mina ngokungaziki bafike shuthi ngebhadi because ngangade ngikhuluma nefoni ngaphandle eminyango ngebhadi bangene eroomini errong bafike bashaye lo muntu lo roommate esingene mina kuyona ngoba ivulekile bamshangana bamshaya nje babemshaya ngezandla bephethe kodwa uthi baphethe umbese nje wayilwenganise ngombese ongaka meyilinganisa bathi ungasijwayele kabuwena bamthuka bathi sifuna imali zethu awukwazi ukuthi wena ungathatha imali zethu kanje kuthuleke kwaba yimina futhi nomfowethu esabaphazamisa because ngicabanga ukuthi babengangazi kahle okay hayi bahambe kodwa enhlizweni yami ngizitshela ukuthi ayingeke ngoba lo bhuti wayesanda kufika lo wale room le ngizitshela ukuthi labantu ngeke kungenzeka ukuthi bazofuna mina because ngiyafuneka vele ngumuntu ofunekayo hayi
idlule lento ngingayinaki kodwa bese nami ngizama ukuqaphela. Nangaye emaphoseni kobika Le yasibikanga because ngangakabi neshow yokuthi ngabe beze kumina ngempela yini. cha for the sake yalo oshayiwe-ke nawe sehlaselwa abantu le assault azange livule icala. Hayi angibange ngisambuza angibanga nethuba lokuthi ngimbuze ngoba naye wabe umuntu ongasajwayela ukuba lesihlala khona esitendeni. Alright. Ayike idlule leyo ukuthi nje mhlambe after 2 weeks or 3 weeks ngangiphume ekhaya emgcwabeni ngathi ngiyaqhamuka ngathi ngiyongena ngiyopaka ngemoto ngaqhamuka izinsizwa nje ezintathu ezihleli esitamkokweni zisukume so eyodiphethe isibhamu angithuke ngenhlamba athi nangu lokuthi sifuna imali zethu ungasijwayeli kabi. Ngenhlanhla kuba ukuthi lento ngisheshe ngayibona futhi nabo basheshe bakhuluma ithiwe ngazama ukuthi ngibaleke angibangi ngisangena endlini yami ngahamba nalozo mpahla nje ezincane engangiziphethe ngadingisa ngangazi ukuthi ngizoshona ngizocasha ngishone ngakiphi ngoba ke kwakukhona omunye umfowethu ke okhona ngase airport le yase Richards Bay ngazama ukuthi ngibalekele ngakhona ukuze bona bangireportele la emsebenzini ukuthi nginenkinga kanje ngoba into engase ngiyenzile ngavele ngakhipha kwa starter pack kwasangoza ngangasazi ukuthi bangipressa kanjani. Ngihambe ngivuke ngakusasa ngicashe kulomfowethu ngemsebenzini kulelo khuzane le kule haba le ese Richards Bay bese bexhumane neTheku ukuthi hayibo sinomuntu wenu la ngalenkinga ayireporter ekanje kwa ukuthi inkinga akabayaziyo but ke mina ke ngase ngicela emsebenzini ngase ngicela itransfer ngiphume KZN ngoba lento lo muntu uyenza all over KZN nakhona ngala kaZulu bayayenza lento uyayenza lento. Ngathi nale profile pic yakho ngazi ithombe zami yo uthe iyenzeke ke lento shuthi ke emsebenzini angazi ke noma mhlambe ama process akhona adelayayo noma kwenzakalani because mina ngangicela nje I transfer kusukela nje ngoJuly bengingasebenzi uJuly uAugust uSeptember ngize ngasebenza ngoSeptember ngiqala uSeptember phakathi nawo ukuze ngiqale ngithi ngiyasebenza kodwa bengihleli and alukho usizo ebengilithola mhlambe enkampanini noma kwabanye abantu engisondelene nabo noma bekhona kodwa babaningi. Ungayiblame nenkampani ngalokho? Inkampani angisho ukuthi ngiyayiblame because yangibiza yangichazela ukuthi ayinako ngisiza mayelana nezizimali ngoba into yangaphandle le futhi isibathi nje into yangaphandle abakwazi ukungisiza but engangikhalela ke mina ngangikhalela ukuthi noma ngabe kuthiwa yangaphandle lento but kubizwa igama la Transnet but ke kwaukuthi ke bayawazi imithetho ke nama policy yenkampani ayikho engangizoyenza angibablame ngaloko but usizo nje olugcwele ngathola Richards Bay management yakhona eyangisiza nje kakhulu ngoba ngangenanga ngisho indawo yokulala ngingenanga ngisho indawo yokuhlala nganginto ehamba nje ilala. Ungiza ngibuza ukuthi inkampani uyayiblame yini yabona ukuthi ke akonga necathulweni zokuba umnini wenkampani noma udirector wenkampani? Yes, because inayi enye yama employees akho ibidlala ama social media platforms i-account yabo sebeyayihacka out of umsebenzi. Yeah, because angithi i-account yakho njengoba nje nawe wena usubushuthi ethi masemsebenzini gqoke uniform yonke lento ngale yangithi yabo. Yes, so ke bazi bakwazi ukuthi bangene bathathe. Yes, information yakho le isebenzayo bayenza ngaphandle yabe sibuya ke manje ithinta inkampani but inkampani ayithinteki that such because akukho la kuthiwa khona iyona fraud deal. Yes, so that's why ngibuza ukuthi per se you can say inkampani ungayiblame yini? Nope, angiblame. Okay, no, Angiblame. Ukuthi phela mosenkingeni ukudinga usizo ngangilifisa usizo la inkampani nanokuthi emqondweni wami ngangitshethi njengoba kubizwa nje lo muntu enza ifraud ngegama lenkampani kuyicala kwayiloko ngoba siyaqwashiswa ngendaba yabantu abenza ifraud khona ngisho toll free yokuthi mesizwa kukhona umuntu owenza ifraud ngegama lenkampani simreport. So as things stands njenganawo
isimo sakho sithini simngephi? Isimo sami manje sibe sibi kakhulu ngoba ngithe sekuphele konke ebengikuzama nasezimalini nendawo yokuhlala isengiphelele ngingasenalutho nje empilweni ngazama ukuthi ngigoduke ngemakhaya ngabona ukuthi hayi impilo ngathi iyangishaya ngagoduka ngaya ekhaya ngithe mengifika ekhaya nakhona yangihlula impilo ukuthi angikwazi phela ukubuyela emakhaya ngingenalutho ngabe se ngithatha isinqumo ke lesi abantu engangihlezi ngiba blame noma ngibajaja uma bezama ukusithatha ngazama ukuzibulala ngoba kwasekuphelile sengingasazi ukuthi ngizokwenza njani futhi nosizo ungasenalo kwangiphoqa ukuthi ngenze lesinqumo ngazama ukuzibulala kwaukuthi uNkulunkulu ke mengakavumi usuke engakavumi awubulela ngani ngangisebenzisa intambo yona le mqani yona azintshole ngiyabona awuveza bathi so ngilokhuze ngilale esibhedlela ke ngathini ngatshela umunye wabangani bami ukuthi uzoyithola phi imoto yami nami futhi uzongithola kephi sengikwenzile ke konke lokho sengizamile ukukwenza kwangenzeka ngazi ukuthi intambo yaqashuka kanjani ehlathini ke ehlathini yebo kwaukuthi mase sengithi ngiyaphinda futhi bese kukuthi ke umngani wami uLindo Kwehlwa kaPhungula uyena owangisiza ngoba ubizwa ngobhodwe usebenza emathekisini uyena owangisiza ekutheni ngoba ngathi sengithi ngiyaphinda kanti usekeduze sefika nabantu bazongisiza bangithatha ke bangiphuthumisa esibhedlela I think ngalala isonto lonke esibhedlela kwayima emsebenzini ke bethola because ngaxhumana nama social workers esibhedlela bathola ke emsebenzini ukuthi bese kunesimo esifana nalesi kwayima bezama ngempela ke manje ukuthi bangiassiste ngoba namaphoyisa ngakusasa ngifonela ngoba lo muntu ngase ngiyifunele mina ngaze ngathola kwakhe uhlala eHammersdale ngayifunela mina ngamtrace mina ngaya kwakhe ngingakazilimazi ngaya kwakhe mengifunela amaphoyisa ngithi akafika azombopha noma azominvestigator athi amaphoyisa ngisuke eduze kwakhe uyingozi kumina then ngathatha isinqumo ke sokuthi angishiye kanjalo ngahamba so amaphoyisa ke masekwenzeke lesehlo lesi abese yazama ukuthi aye kulomuntu lo angifuna ama directions ngawanika afika kulomuntu into eyenzeka kulomuntu lo mebefika kuyena ambuza amaphoyisa ukuthi uyazi into sizokwenzani la wathi lo muntu yani zongibopha sizokubophelana ngiqola abantu ubaqola kanjani wathi ngisebenzisa izithombe zahalalisana ukuthi ngibaqole hawu ndoda ukwenzelani lokho hayi nami indlela engiphila ngayo amthatheka amaphoyisa ayomvalela wayitokela eseArswat ngaphuma esibhedlela nami ngaya kuyena mengifika kuyena ngambuza ukuthi uyangazi wathi yes ngiyakwazi wathi ngathi nguba wathi uhalalisana wakaMbhele ngcam ngoba ubaba kaNgcam ungazi nje kahle mfowethu uyenzelani into efana nale hayi indlela nami bafo ngiziphilisa ngayo ngicela ungixolele ngathi mina yikho into engizoxolela yona masiwenza into ekanje uyazi ukuthi manje ngiphuma phi sengisinde kangaki ngilinyazwa abantu ngenxa yakho ayaxolisa ukuthi isikhathi sasesincane futhi ke ngangingafikanga njengomuntu oyicomplainant ngangifike njengomuntu ozozama ibail yakhe because nami ngangifuna ukumbona ngimbuze imibuzo ama questions namanje engawatholanga ama answers agcwele ngayo ukuthi ngabe umuntu ongangazi usebenza yedwa noma khona abantu asebenzisana nabo mhlawumbe ukudestroya mina angiyitholanga lezo impendulo so ngizamileke ukuthi lolu daba lami luphume because khona nobhuti la okuthiwa Madla Chris oka Facebook wangikhipha kuyona obaqwashisa abantu kwavela bhuti inqwaba yabantu abaqolekile abanye babengisendela zona izithombe zami ukuthi thina sazi ngempela ukuthi uwena nazi izithombe manje iproblem ekhona abantu bayasaba
ukuphumela obala ngoba nabo bazitshela ukuthi bazoboshwa ngoba babe bribe umsebenzi umsebenzi, yeah. nakubona kuyicala. So amaphoyisa akubekile kwacaca ukuthi no thina sifune ukubopha umuntu, sifuna ubufakazi, abantu abavele abaqoliwe ukuze lo muntu avalelwe. Uma ubufakazi bungagcwele akulula ukuthi lo muntu avalelwe. So amaphoyisa akaphezulu kobufakazi ke. So njengana umuntu ubusangaphakathi Anginayo isiqiniseko kodwa iphoyisa belithe icala lingesonto lingomhla ka3 December. I'm not sure ngokuthi ngimgcine phakathi nje kodwa. okay wena njengamanje isimo emsebenzini kunjani sisebenza Sengiphindile emsebenzini kodwa angisasebenzeli la eThekwini. okay kungasho ungabusayishi into wasebenzela kuyona okay no mfowethu ngicela ukhulume nabantu beSouth Africa ngoba ngiyalikhumbula udaba nami ngeke ngalibona nje ngilibani before sixhumane nawe ngithi Yes. Mandla Chris. Sipostiwe lapha yabo kwafaka izithombe zomuntu osebenza impela mthetho egqoka orange Yes, emini impela. yabo bathi ngabuka nje ngadlule yabo bathi kanti kuzophela ngisi 3 or 4 days usuyangithinta ku-inbox yabo Yes. ngase ukuthi ngayibona indaba yakho ngale yabo bathi ke ngicela ukunika ithuba mfethu ukhulume nabantu bonke ba-South Africa nabantu bonke abaqolo. Yes trying ukuthi njengoba sebelizwile udaba lakho ushofisa ukudlulisa nawe kubona nosizo licelayo kubona ukuze lizokwazi ukuthi icase yeni ibuildeke ibe icase strong against lo muntu lo befraud nge-information yakhe yabo ngoba kudingakala bona i-statement zabo ukuze zizokwazi ukuthi zakhe icala nawe kugezeke igama lakho. Yes. Ngicela ukhulume nabo nethu. Babukele emakhaya ngiyangicela ngiyaninxusa ukuthi niqaphele maningi lamaqola aqola abantu ngegama laka Transnet ukuthi bazobafaka emsebenzini. Umuntu uma ethi uzokufaka emsebenzini ko Facebook noma ngabe kuthiwa ikephi umsebenzi awudayisi kuya applywa. Ngiyacela ke ukuthi noma ngabe kuthiwa umuphi oqoliwe niyazazi eniqoliwe ngicela nivele obala ukuze lesigebengu siboshwe usizwe lo akashelembe aboshwe avalelwe. Ngiyacela ukuze nami ngikwazi ukuthi ngikhululeke niphinde futhi nitshelane nje kuona wonke ama platforms noma ngabe kuthiwa le video leningayidlulisa yonke indawo ukuze bazi abantu ukuthi kunomuntu owenza into ekanje umuntu ozoqolwa ngezithombe zami. Ngiyacabanga ukuthi ngiyabonakala kahle umuntu ezoveza isithombe sami athi imina ngizomfaka kalolu ngifaka isigqoka ama uniform orange. Ngiyacela ukuthi bangalinge bayifake imali phezani babukeli ukuthi nifake imali kumuntu eningamazi. Ngiyacela ukuthi niqaphele kakhulu ngicela nivele epolice station yaseMedinoff nixhumane nomseshi uDlamini akekho umuntu ozoboshwa. Sifuna ukuthi kuqine icala ukuze lesigebengu leliqola livalelwe. Iloko nje engakusho. South Africa nango mfowethu kwalalithana uselibekele kusizi lakhe nenkinga abhekene nayo ethi yamehlela nawe lapha ekhaya esangakwehlela yabo baningi futhi sebehlelile ukuthi kujontshwe information yabo ke setshenziswa ngendlela ezirong kuma social network qolwa abantu ke nawe ke lapha ekhaya qaphela ke siphinde sicele ke futhi njengoba namfowethu ecela ukuthi kuwena wonke umuntu owathinteka mhlawumbe agcina ehlekelwa imali ukuthi bavele phela beze ngaphambili singazi-ke noma mhlawumbe kungenzeka ukuthi bakhona nabanye mhlawumbe ababethenjiswa mhlawumbe bagcina mhlawumbe kuthiwa ke akuziwe mhlawumbe kuye embedeni ngoba bakhona abantu abanjengalabo uma mhlawumbe bekhona labo msana ukusaba velani phela because nangu kuyasho ukuthi umuntu usebanjiwe ngithi ukuze nizokwazi ukuthi ni-report amakhesi anjengalawo because siyakwazi ukuthi abantu besimame khathi esiningi babe izisulu amandla kakhulu ukubona ngesimo sokuthi ke nawo suke efuna ukuthi athole ithuba lomsebenzi akwazi ukusebenza ke mhlawumbe ondle ekhaya nezingane zakhe agcina mhlawumbe esetshela ukuthi hayi ukuze ngikwazi ukuthi ngiqashe yenza ukuthi yabo avuma umuntu bakuthi nani nikhona ke ngicabanga ukuthi ngabe ethola ukuthi nivele sekushiya ukuthi icala likephi nomseshi uphethe icala ukephi useMedinoff angithi yabo umseshi uDlamini ngahamba ke niye khona nani niyovela ukuthi no nani nisibheke nenkinga kanje ukuze ezokwazi umseshi nani uqoqa istatement zenu akwazi ukuthi ke akhe ubufakazi obuzokwazi ukuthi bulekelele icaleni lena mfethu siyabonga nje uNkulunkulu mfethu nokuthi ke lo moya mubo osungenelile mfethu lokuthi uzibulale awugcinanga wenzeka yabo. Yes but ngiyasazi isimo owubheke naso sokuthi ubona ngathi umhlaba uphelele yabo. Ungezwa abantu besho kuthiwa umhlaba uyaphela umhlaba uyancipha ngempela. Yes. Thina wena sikwazi thina sisendaweni errong
emise kobhoko libheke phezulu lephambe ehlangwini yabo ukuphambana nomthetho yabo wena kulokhu kwakuwabantu abaqole nje ngeinformation yakhe yabo but ke ngenxa ukuthi awukwazi ukugeza igama lakho nawe wabona umhlaba ngathi usuphela uzafikela lokho kwakufikela yabo ofishi ke asigqogquzeli siye against nje khona yabo kwa nomfethu nje ukhanye onkululeko kuyena futhi ke onomkhankaso ukuthi ungasibulali khambeni okugula umkhankaso wakhe uyawuhambela nje kakhulu eSouth Africa eqwashisa abantu ukuthi noma kuthiwe kunjani ungacabangi ukukhipha umphefumulo wakho. Yes. Ingane nazo bethu Yeah, isikhona. manje usucabanga nezingane usuyishiyile nje Hey yabona mawusenkingeni ngifunda ukuthi kuvele kuvale kumqondo nje. uyithatha phi intamo Ungabusabuza. sike siyele Ayisabuzwa le. Hayi ayisabuzwa futhi ngicabanga ukuthi iplan kaNkuluNkulu ngoba kube ngasebenzisa okunye ngabangekho. Iplan yaNkuluNkulu kwakona ukuthi kucabangeke yona. Esikhundleni sento eyayizoshaya nje kuphela. after sekwenze konke esibhedlela bakuzamela mhlambe laba beloya ngezengqondo mhlambe bakudlulisela lesi simo sikanje Bangizama esibhedlela sase ngala eXhobo. Nasemsebenzini futhi babe ngisizile ngecounseling but namanje ngisane appointment futhi nelokhuzane ne counseling. khona into engicabela khona niyazi le comedy bafethu la mhlawumbe ngizokukhumbuza kuma comedy ngayiveza khona bafethu benza amahlaya right oyephethe intamba bazi bathi balehla sengeza ngihlangabezeni yazi kwakuthiwa ubani igama lakhe ubani yebo mhlawumbe noma mfethu abantu basenayo abantu uhambeyo ukhona nomakala bazigqokeni lapha ehlathini ethi hayi ngiyeza ngihlangabezeni ngijabe seyifakela le ntamba ngijabu kuzwini lapha Kunjalo. Mina ngathuka sengiphansi ethi hawu kanti ngisala. hey Hawu hey madoda. uthi usuko Ngithi Joseph sengingale mina ngobaba omkhulu. Ngithi ngiyabuka hawu ngisala. akuyahleka phela noma kufiwe nje kodwa siyabonga mfethu siselathi emhlabeni uNkulunkulu akavumanga Yeah. okwangalona icebo lakhe lecebo sokuthi nje usakhona lika Jehova usazophila ukhulisa izingane zakho sibabonge futhi semsebenzini wakho ukuthi bakunike leyo support ukuthi yebo Ebanginike yes. yes Nje bhuti ukubonga kakhulu i-management khuluma nabo mfethu ngicela nje kakhulu ukubonga i-management yase Richards Bay. Yebo iThekula ngisiza kodwa iRichards Bay ngilala ngikhona noma ngiyaphila noma ngiyasurvive. I-management, imom, i-ATM ngingabala nje isupport engifike ngayithola nje ngala ko Richards Bay angaze ngiyibone ngikhona nje manje futhi ngila ngisho manje ibona bangisize kakhulu ngithi nje uNkulunkulu ababusise baqhubeke nje bayenze lento abayenzile ngiyabonga. siyabonga kakhulu ku-management yase-Richards Bay Transnet angithi Yes, uTransnet Marine Services. nisikhumbule nathi mhlawumbe maniqasha nathi singathi sipasha amaphepha nje yabo but nje jokingly but ukukhombisa ukuthi ngempela ithe management ngempela ekwaziyo ukuthi ime nabasebenzi bayo encourage abantu basupporta nokuthi ikwazi ukulekelela engakwazi ukuthi ilekelele khona ngoba kwezinye indawo nje kuphela ngisho ayikholisha ukukhuluma indaba yakho nje ukhishwa njengesango Uyaphuma ngento ngempela ongayazi uthi noma usungale mase nabo sebedigest hayi lo muntu bengenzanga lutho but sekunzima sekuvalwe ngisho isikhala sakho ngomunye umuntu yabo but nje asibonge mfethu ke sekuwo phela nasoke vele isikhala sisofuna njalo hayi siyaphela siyaphela hayi siyaphela hey mfethu besishubise kakhulu sibonile sesiphele siyaphela manje bekukubi hey mfethu bekukubi hayi ungigqilazile le ndoda 6 years ish ngiphila nje kabuhlungu ngivika abantu nalethekwini bengihamba kabuhlungu nje hey mfethu bengihamba kabuhlungu ngingahambi ngikhululeke hey phela manje namanje futhi angakakhululeki ngoba abantu abaningi abayazi lento ukuthi akumina kodwa ngiyathemba nje wasengifikela ekhaya kwathuleleni ukuthi abantu bazokudlulisa nomyalezo nakwabanye. hey mfethu siyabonga nje mfethu siyabonga ke nefamily yakho mfethu ke izokunika support ime nawe yabo lesi simo South Africa banibona nje mfethu isimo adla kusona yabo umqaleni nje banibona nje yabo isimo kabheka naso wazofikela ngomcabango ukuthi ke mhlawumbe into ezomkhulu kulento angeniswe kuyona angangenelanga yona ukuthi ke kutshotshwe ke information yakhe ke umuntu ayenza indlela yenza ngayo yikho ke ngiyabonga mfethu singaqhuquzela nakunina ke emakhaya ukuthi asithi phela masisebenza lezi zinto zama social network sisebenzisaza ukuthi ke sinomngozi omngakanani yabo nanokuthi ke uposte yonke information yakho ku social network Ngifunda isifundo kuyingozi enkulu lokho because kunabantu abakustokhayo
Yes. ukuthi whenever lapho uyakhona usupostile ngithi ukuthi from where yabo Yeah. leyo nto abanye abekho namhlanje emhlabeni through ngazinto njengalezo yabo because wena ungayibona ukuthi udlala uFacebook newenzani kunabantu uFacebook aba-understanda ngaphezulu kwakho Yes. abangadlala ngefoni abadlala ngekhompyutha behlele kanje bebheka thina yonke into esiyenzayo bekwazi ukuthi okay lo singakwazi ukuthi ke sigene ngayo lo information sigade nje kakhulu niyazi ngisho nokuthunjwa kwezingane nabantu besimame ngama social network. Yes. Namhlanje kunezingane ezingaze zitholakala through ngama social network ngathi uyaphuma uthi yohlangana nomuntu hamba hamba ikazi iphinde itholakala siyaqwashisa nje kakhulu ezinhlangano ethwele ukuthi into njengalezo siyisebenzise ngempela masidlala ama-social network platforms ukuthi ubungozi sazi ukuthi anobungozi phakathi. Newethu siyabonga mfethu ukuvakashela yabo. Hey ngibonga kakhulu bhuti abantu nje baqaphela usizo wakashelembe bamqaphele uyingozi uhlala eHammersdale. Ngiyabonga kakhulu bhuti nokuthi nje ngithi ngikuthinta ngikusheshe ngiyengizwa abanye bekhala bethi hey kade ngangikuzama kodwa kuvele kwashesha ngibonga uNkulunkulu nje nani ngiyanibonga kakhulu. No siyabonga abantu abandastand phela yabona ngiyayihudula yabona ubuvuko uyaTransnet wena so ngoJanuary ngithi uyosebenza from 1 January mhlawumbe wabona mhla ka5 emsebenzini iqala unyaka thina besikwilezi inkinga zabantu buvuka nekuseni emsebenzini wena besuka zivule inkinga zabantu zonke lezi insuku manje nje angimqambe manga ngikhathele. Hayi ngiyakubona ngikhathele ushembe siphambano ngikhathele yabona nje kuthi ngisho umhla ka1 ngivele ngivale nje bafethu yabo vele ngivale nje umhla ka1 ngithi ukuyophumula ngoba kulonyaka nje ungigqilaze kakhulu mina ngiyabona bafethu noma phela bekhona ngimgqaze kakhulu especially le part yabantu abagulayo yabo nje ingilimazile nje kakhulu yabo ngisho phela ukuthi ngamanye amathi ngistrong but ngiyazizwa ukuthi ngiyasidinga lesi sikhathi ukuthi engathi ngake nje ngirelax ngishifoni ngishiyele nje mhlambe noma 3 weeks sonke ngivale nje yabo ngingabhekana nayo but ke ngithe ngiyoba khona masoyivula ke yabo ngithe nje angiyize phela inkinga namasamba ngithi bazivimba ngithi yabo kube noma nje bangisahamba nje indoda yeputkesi nje le athatha into yokuphila wena bengibuza ngayo ngangihambela indlela nami zami nganje ngivinjwa manje ukuthi nami ifoni ingekho abantu bazivimba but nje ngithi angiyize mfethu yabo isimo sakho ngikwazi ukuthi nginike platform sihlele sikubona namhlanje sizokwazi ukuthi ke ube kodaba lakho mnewethu ngiyabonga nje nami uNkulunkulu ke nabakithi ngibonge nje besangithwalile kuze kufikela nabafethu sisaphila sikwazi ukuthi sinisize mangabe sibonga kakhulu mfowethu uNkulunkulu njani busise kakhulu. Hayi siyabonga simelele konke nikufisayo. Siyabonga nawe. South Africa bekuyilokho ke nje kanjalo ukuthi namhlanje bese kulehlele ukuthi asoniqwashisa ngendaba ze-social network umfethu ke akwazi ukuthi abeke usizi lakhe senelizwileke nanibhekanike emakhaya ningaphinde nikhohle nelo futhi ukuthi makuthi wathinteka leli gama lishona nawe ukuqolwa ngaye vela uze emaphoyiseni uzobika emedeni wafa ngithi yes emedeni umseshu uDlamini uDlamini yes nizovela nizobika ilokho South Africa siyanibonga sale kahle emakhaya.